Hello? Nomathemba, mntwana umuntu. Senidlula kubamba manje. Lolu thando enginalo for wena selikhulu kakhulu. Njengomuntu odla ucastor oil, selaphumela nje. Ngikuthanda ukuhlunga iy'mbambo. Mntwana umuntu, ngiqome phela. Yebo mthandeni ngingenayo mina indoda. Ngiyakuzwa mntana umuntu uyabeka. Nibangakhi kini? 4. Nondluba. Uma. Unondla ngendlela elinganayo ngithi. Nami-ke ne-boyfriend yakho uzosondla ngothando olulinganayo njengoba nje uma wakhe enza ntombi. Ayo mthandeni ngiyamthanda usiphawu. Yabona indlela uthando lami for wena olukhulu ngayo anayo inkinga. Nganithandana nobabili ngalo. Ngimithi wena. Lungile longani leyo uthi mayifika ngoyondla iyozifane nami. Ngiqome phela ntombi. Ngiqome ntombi. Lo Ngisebenza ka-Clientele Life. Sihamba sidayisa umshwarense ngoba singabahambayo thina kulo mhlaba. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi uma ungumuntu ube ne-funeral cover. Ngabe nawe bhuti uyayidinga yini na i-funeral cover? Njengoba udayisa imishwarensi nje wena unawo. Yebo nginayo. Ngibona lapha nami ungahlukani nentombi yami. This weekend umshwarensi wakho uzosebenza siyezwana. Kuzwakala engathi awudingi umshwarensi. Nisale kahle. Huh. Cishe, cishe bangithola. Ha, cishe bangibamba. Kanti ngizokuthola nje awuyazi. Ngizokuthola ngikwazi ngqokini. Damn it, damn it. Shit. Yo. Yo, lamafoni angavaleki. Yo, ngcono kuba ubhanqa. Lama ama touch screen. Hello? Uba? Ngikuphakeleni ukudla. Hayi ma. Ngisuthi. We ma, makukhona umuntu o onqonqozayo lapho ofuna mina. Ubotha ngikho. Awu, ngiqamba amanga ngithi awukho ukhona. Ma ithi angikho, it's either uthi angikho noma la ekhaya kuzoba nomngcwabo.